I-Freedom Charter yahunyushwa ngenhloso yokubandlulula izakhamuzi ezimnyama. Le nqubo yangenwa ama-ejenti obandlululo kanye nama-askaris, amaphiciphici. Lokho kwaholela kulamanyala omthethosisekelo. Izizathu zokuthi sisho lokhu. Sicela nibuze izakhamuzi nge-Freedom Charter. Bakuphendula ngokuthi bonke abantu abasezweni. Elabo bonke abahlala ezweni. Amakomredi, osopolitiki, ama-askaris, nosomabhizinisi abamhlophe, izinkantolo, abezindaba bafunze abantu amanga. Ukuthi i-charter igcizelela lokhu kuphela. uGoogle uyichaza kanje i-Freedom Charter. Amalungelo alinganayo kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika kungakhathaliseki uhlanga. Ukubuyiselwa komhlaba. Imisebenzi nesimo sokusebenza nokuphila esithuthukisiwe. Ukusatshalaliswa kwengcebo, hhayi ezandleni zabambalwa. Imfundo yazo zonke izakhamuzi. Imithetho nezinkantolo izingathandi abamhlophe bodwa. Uyifunde kahle, ayihlangene nhlobo nabantu bakwamanye amazwe. Yabhalwa futhi yasekelwa okhokho bethu. Ngoba ikhulume ngokuphakanyiswa komdabu. Thina esicindezelwa abelungu. Hhayi umhlaba noma izwekazi lase-Afrika. Kucacile ukuthi i-Freedom Charter yabhalelwa abantu baseNingizimu Afrika kuphela. Ama-ejenti obandlululo afumbathisa osopolitiki eCodesa. Bahumusha amanga okuthi elabo bonke abahlala ezweni. Lawo manga afakwa kumthethosisekelo. Ukwenza kubelula ukususwa kwabantu bomdabu izakhamuzi ngokuhamba kwesikhathi. Lingeniwe izwe namuhlanje uyena uMandela namakomredi eCodesa. Treason, bafethu treason. Joyina i-ecosystem ukuvikela iqiniso ezizukulwaneni ezilandelayo. Lamanga kufanele siwaqondise, siwavale manje. Usunawo amandla ukwenza lokhu kwi-ecosystem.